Sanibona, igama lami nguNcebo. Namhlanje ngiyacabanga nje kuseni yazi sisekuseni namhlanje. Ngicabanga about abantu who have HIV and abathandayo ukuthi uma sebenayo, abanye babo uma sebenayo be-influence abantu abangenayo ukuthi no, you can just nginomngani wami la who is HIV positive. Nami ngangazi, but then ngendlela engabona ngayo nganankinga nakho, wasitshela futhi ukuthi isizathu sakhe sinjani. Nawe futhi uzibonela nje, because ubona ukuthi uyiphathela amaphilisi whatever, because akanankinga nje nalokho ukuthi mhlawumbe kumele ayenze into akumele ayenze privately. Wonke nje umuntu uyakwazi lokho. Lucky for him, because shooting ingqondo yakhe i-right ukuthi noma ngawubani amthathe kanjani, because kusanaleyo narrative yokuthi abantu who are HIV positive bayesabeka, but yena akanankinga nalokho. He is more openly ukuthi akhulumela ngakho futhi noma ngomgcona ngakho kana problem. So every time ayakhuluma mhlawumbe kusuke kuzi encourage thina singenayo ukuthi one day mhlawumbe kuzokwenza ukuthi sibe nayo, ngoba every time ayakhuluma nawe yeza la, nawe uzophelela la kuma-ARVs lawa suke wathatha that time. But sekumngane wami esibili lo ngihlangana naye ekhombisa ungabi nankinga for ukuthi umuntu ongenayo HIV ayithole naye. For example nje kwesinye isikhathi kuyenzeka ukuthi ngixoxele ukuthi yazi ndoda, kune-chair yabo engiyitholile manje, ngiyasaba ukuthi igoro kuleyo chair because ngizothola HIV. Bese athi yena, awu esikhathini samanje ngicabanga ukuthi wena ungasaba leyo nto leyo esikhathini samanje. Wayengavele nje usikhalise vele kungiye once uzosijoyina nathi. So ngiyayibuka leyo shandisileyo ukuthi what if leyo nto leyo uyitshela umuntu who is ongenankinga ne-life, because bakhona abantu abangenandaba ne-life ukuthi yazini uma ungamtshela nje something avele ayenze ngempela leyo nto leyo, avele ayenza ngempela i-unprotected sex, avele ayithole i-HIV yabo, just like that nje, for ukuthi umuntu onayo HIV ambuke as umuntu ongenankinga ukuthi ungayithole i-HIV. Because seriously esikhathini samanje abantu abasayasabi i-HIV, angisho ukuthi abayisabi, because vele it's just a disease ongakwazi ukuphila naso isikhathi eside futhi. Siyawazi abantu, siyabona futhi abanye bayaphila isikhathi eside. So it's actually up to you ukuthi mawusunayo when you treat kanjani, uzoba iyona ezoku-own noma uwe ozoku-owna yona. So it's up to you. But sengisho ukuthi akusafani nakuqala ekutheni isixwayiswe ngayo siyenze siyisabe. Mina ngikhule nje ngiyisabe ukuthi I'm scared to have sex because I'm going to get infected with this virus. Because before vele ibi dangerous, because ibi deadly. Akusafani namanje. But then uhulumeni akasenzi lezi zinto abezenza before. You hardly get ama-ads, ama-adverts ekhuluma nge-HIV that yo guys, be warned about HIV, it's very dangerous. Like Sakula, there was this ad, scrutinize, eliminate the element of surprise. You remember that ad? Ayiseko manje. Those ads akhuluma nje nge-HIV ukuthi yo guys, we need to sinciphise i-unprotected sex whatsoever. Akusafani. Uthola i-chair manje, ngaphela ngisho iviki nje, gonna have sex with that chair. Uphe kwayo ngeke sikubuze ukuthi awu baby, condom whatsoever. Yazi ukuthi intombazane more isaba to fall pregnant than to get HIV. HIV is a permanent disease for the rest of your life. If ever lawyer cancer likutshela ukuthi you're HIV positive, for the rest of your life you're going to be HIV positive. Kwesinye isikhathi kuyenzeka ukuthi uyidle imishanguzo yakho kuze uthi uyohlola futhi for HIV test, akutshela ukuthi ukhansela yi-HIV negative. Kuyenzeka kwesinye isikhathi, but then
that doesn't mean ukuthi you-HIV negative ngempela. Kusuke kusho ukuthi imishanguzo yakho uyidla ngokwanele, i-HIV isize yacasha egazini lakho, but isuke ikhona that time. So sengisholo ukuthi makuthiwa nje HIV positive for the rest of your life, HIV positive. And also amagazethi awafani. Abanye abantu uma be-HIV positive, each and every time makushintsha season bayagula ngenomkhuhlane, ba-weak, bangamabhlamani nje, bayanhlinhleza nje, just because there is that disease. So I fully don't understand esikhathini samanje ukuthi yini uhulumeni ayenzayo ngokuthi aqashisa abantu i-youth, because njengamanje umuntu ona 20 years akayisabi HIV, and there's so many guys who are HIV positive. And I'm not saying njengoba sengishilo ukuthi there's anything wrong ngokuba HIV positive. Sonke we're gonna get infected by HIV positive if ever we don't use protection. We're gonna get infected. So ikhona into kuthiwa PrEP, but then I feel like ayikho enough. People are not educated enough for that PrEP. How do you take it? How do you get it? Kanjani? Baningi abantu abangawazi PrEP ukuthi uthola kanjani. I've tried it, man, PrEP once a point, but then ngahamba ngayeka. And there was this guy engangakhuluma naye about PrEP. Ongitshela ukuthi yena ngangitshela ngaleyo nto leyo, because leyo nto leyo is the same thing yenza ukuthi igazi lakho libe weak bese uyithola HIV. Wena ucanga ukuthi ungadla uPrEP ngathi udla imishanguzo kodwa ekubeni ungenayo HIV. Like I was so devastated and down ukuthi umuntu why avele nje akudiscourage kanjani. Mina I wasn't discouraged because mawukhuluma nami ngiyaqala into ngiyisefe kuqala bese ngiyifaka emqondweni nami. Mangikhuluma nje nami ngizokuvumela each and everything that you say, but then ngiqala ngiyisefe kuqala because it's my life. And understand lokho ayikusho angaze ngikuthathe, but sengisholo ukuthi ukuba wakusho komunye umuntu avela akuthathe lokho afika ngasebenzisa uPrEP, but yazuqinisele lo mjida ahlahle mayethi uPrEP usukudlelani uma uzo PrEP each and every day, but then you're gonna have HIV. Angithi yabo, because nalapho bayasho PrEP ukuthi it's decreasing the chances of getting infected. So esikhathini samanje abantu abayisabi HIV, because yenziwa ngamabomu ukuthi izo decrease population yabantu emhlabeni. So people, they have to be scared of HIV. Abanayo HIV, I'm saying to them, maybe not to say asas, but then it's just a matter of time. Ukuthi be motivated ukuthi udle imishanguzo yakho and so forth. And siyantanda bafethu, siyancane ngithemba. So if ever nje mangithiwa mina ngidate intombazane ezongitshela ukuthi she is HIV positive, I wouldn't mind because you can't PrEP. When I do you, would you mind? I wouldn't mind because you can't PrEP. So if you're having HIV positive, please warn others abangenayo HIV